Yabona nje amaxokodo nje hayi minus me niyasendelana into eshuthiwe awuxoko ukuthi hayi hawe vele ishuthane manje hayibo kanti umuntu sithuselani ke nayo manje nayo sithuselwani ke manje hayi shuthane ke mabhemu ayiveli shutha hayi shuthana athi nami caption ubhanyazi lesibayeni bakhuzana ubhanyazi lesibayeni bakhuzana uzose efike esibayeni bakho MCD uthi efike esibayeni bakhuzana khona umsizi njalo khona ngene game ya ngala ayala Lombuzo omjeni uthi ungufundisa obani uzose nathi nekhokhele isitende sakhe ngoba wawuthi umfoni ngoba ngazi isitende kanjani uzose angazi naba ngidende wathi wakinyanya kanjani uba uJomo hayi khona ethi nje nesitende sakhe awu ngiyabonga khawuza uputshuza khona nesitende sakhe hayi lutho hayi bengazi angitshela hayi no mfethu wakhe endaweni yakho akukona kantombela lapha yana fanyazi umbuzo hayi lutho ngiyazi hey wamjakhana yabona efuna nje uthema iqhamuka wathi hey wamjakha kakhulu efuna iphepha lestand ngiyacela mfethu umshintshele umhlaba kowami qawa ngiyacela sithi ngiyocula qawa ngiyacela nangomunye wathi ubhanyeza kamshuthi mayisemthembeni akazovela start hamba ubheke khona nje mina mcineka abona mawuthi awufune into oshuta abebucuze ngiyaxhasa manje ngangisho awungikhatha kana ngizothatha inotho ikhamba awu yazi nani content isishini iyabuya ke yabo manje sibe part 2 abezetha siyakhuleka lokhu sikhulekile niyazi sesikhuleke futhi uthi cha uyavela phuma ke leyankomo sibele kodwa le yana nje impela lesivele yakhetha nivele yazisha lo msivele yaphuma ngaphansi kwesanga ayisekho ngaphansi kwapho isivele yazisha yona ukuthi iyona impela ngithi anginyathelise ngayo wayisesi akanilandeli liyapahla ngifana phakathi ehe hayi singabala ekhaya ke sesihleli ngisi mina noJomo sishiya 30,000 uthola uthuma ngimtsheni avela lalela vela thi avela thai avela thi ayi no angibize kele khiphe wena mina sengizobona ngiyikhiphe ngibothe ngishayile bekule kodwa uyakhokha kodwa nje uyazumana uyazumana ukuthi ayisibonga kakhulu sinoJumbo sizawukhipha u20,000 Jumbo mfowethu ngizokhipha u20 njengoba boshilo uzokhipha nawo 20 sibonga kakhulu kumntu hey uyizwa ukuthi ngidlule no20 la utho nyankiwa ngifuna ubona ba akhoze yakhala njalo Ay, Jumbo. Hey masakhuluma indaba ezikwazi Hey, baba.
ngiyavume emhlabeni shele baba yebo baba ngiyavume emhlabeni yebo baba yebo kuba ngiyavume emhlabeni ngiyavuma baba yebo baba ngiyavuma emhlabeni yebo baba yebo baba ngiyavuma boko yebo baba ngiyavuma emhlabeni yebo baba wamuma engavuke emangcwabeni besangibone nginje angathi nje ngoba ngithandwa kanje ubaba uma engavuke emangcwabeni lesabona umakeba asalathi nje ngoba ngimhlonipha kanje angathi uma ebona nje ubaba uma engabuye Our King's awesome. Hey, it's awesome. Pensei numa pequena, pensei numa pequena. É uma pé,